Ubhusholo uyambona ngehlobo enxibe ngalo akanxibanga mhle namhlanje uqhele ukunxiba kakuhle eyedwa engekafiki kwesi stage akuso. Hey, hayi ke sisi. Satsho ke ngoku usafunda apha kuye ngoba siyabona uba unazo ii-styles zokunxiba abafana and ekenento yokhwaza ekenendlala yemiphefumlo ekemane ephume ekuseni ngo-6 noba kuyakhwitha but aphume esiva into yaphezulu ngoba ikhona into yaphezulu evayo anhlalisi iyaphuza. Ngimbukele lo bhuti kunethe abarhuqa isipika sakhe afika khona. Sifundile apha kuwe nokume esitratweni nohlobo othetha ngalo ebantwini ukuba kuthethwa kanjani. Uyahlonipha, inhlonipho siyifuna kuye. If ungubrother funeka uhloniphe. Inhlonipho iqala kuqala ekhaya. Siyafunda, sakha, safaka ukuvimba ngoba utata uyashiya, inhliziyo zethu ziyavuya ngoba ushiye nento but isafumana into ephilileyo ngoba le nto seyifumanayo iyazenzekela, ayikhonyeli, iyazenzekela. Xa ndihlala phantsi ndithanda ukuthetha la magama ithi, "Through it all I am still standing. Through it all I'm still standing." I-journey yakho ibingekho lula but khange usuku uye wahlala noma ibe amakhwa ayawabetha but wahlala. Safunda nathi uba hayi hayi, iyahlaleka le nto. Iyahambeka. Ubrand iyahlaleka, iyahlaleka noma igazi belinyuka but kunento yamazulu epholisayo. Tata, uhambe ufike ukhonze. Nkosi. Ungayiphoxi le team ngoba uyikhonzile. Sesijonge kuwe ngoku, sizonyathela kwi-footsteps zakho ngoba kancinci kancinci ngathi sesiseduze.